Angisafuni kucabanga kutsi kukhona lokungcono kunawe. Angisafuni kucabanga babe kutsi kukhona lomhle kunawe. Ngithi khandza ngiguce ngematfo. Inkosi ayibe nani. Ufundwa encwadini yevangeli njengoba ilotshiwe nguMateyu umpostoli. Waphendula wathi kubona, anifundanga yini ukuthi owenza umuntu khona ekuqaleni wenza owesilisa nowesifazane, nokuthi wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Ngakho-ke abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngakho-ke lokho uNkulunkulu akuhlanganisile makungahlukaniswanga. Nalo-ke ivangeli lenkosi. Nizothandana nikhonzane njengendoda nenkosikazi ekuphileni kwenu konke nabo. Niyozamukela ngothando iy'ngane uNkulunkulu nizikhulise ngomthetho kaKristu kanye nomthetho webandla lakhe na. Njengoba kuyinjongo yenu ukuba nishade namhlanje nixhawulane nikhombise ngokusobala phambi kwabandla lokuthi niyathathana. Wena zethu ibe isibonakaliso sothando lwami Nokwethembela kakhulu ngegama likayise nenendodana nomoya ogcweleyo. Amen. Ngangiso thatha le ndandatho ibe isibonakaliso sothando lwami nokwethembeka kwami kuwe ngegama likayise nenendodana nomoya ogcweleyo. Amen. Bahle bathandekayo, kuyintokozo enkulu kunethulela manje labazalwane bethu asebeshadile ngokusemthethweni ebandleni likaNkulunkulu uNkanyiso noZethu. Siyasifisa-ke sithande ukuthi sifakaze ngesibonayo
sekuyithuba manje ukuthi inikanga isifakazi esithi sabo ngokuzokwenzeka manje sebezobhekana-ke nje basikhombise ukuthi bathandana kangakanani. Lokhu-ke bazokwenza babaqabulane sibone ukuthi bayathandana. Socela-ke umfingane nomakoti basenzele umsebenzi olula omnandi. Angikaze ngalubona olunjena, olingishaya ngaphakathi dale nguwe, uthokozisa eyami inhliziyo. Angikaze ngalubona olunjena, olingishaya ngaphakathi dale nguwe, uthokozisa eyami inhliziyo.